Nazo-ke Buddha TNT, isimo sebangconywana akufani nayizolo, themba umdali wezulu nomhlaba. Kuthi ngangishilo yophela intupheko oshabalala njengamazolo kuvela emsele yelanga. Makusuke kusanzima ngimenge igama elilodwa uJehova uyongisa emasimini ngivune ngikutshaleni. Abavele bekuthula abangakholwa ngifuna ukuthi ngakutshelile kulunge ngaphe njenganamuntu. Futhi angibhedile angidinwe kabi sengikhona angizile ngodlameni. Ngeke ngisabiyele emuva ngithule ngibheke indaba zami ngisenhlanhleni ngalokho ngiyongithola ngiphenye ekhethini. Sekuyisikhathi ukuthi indlala iphele njengoba njalo konke kufunayo kusezandleni zami ngabuye ngithini. Ngisebenzele isikhathi ngicela usizo ngalitholi bengicasuka manje ngikhuthele sekukhona okuncane ukuphathekana inhliziyo yakuthola ukuthula yagciselelo anginani okwami kuseza ngiyaqala ngiqeda ngishaya umsebenzi ohlanzekile nginono ngiyakhula isimo ngisibona ngelinye iso ucela uhleshilelwa ngetheko ihlazo ngiyamkela mangingenakho phela khona ukhala ukuhlupheka ngifune engathi kuyisifo noma inhlamba angizalelwanga ukuzoba isiqila sendlala ithukuthuku zami zongenza ngihlale phezulu engathi ngisedlekeni ngiphinde ngidlele phezulu njengendlula yami ithi bathi badala ulimi liyadala shuthi linemlingo ingakho ngikhuluma kahle mangiphumelela ngohleza liphuzisela eminansi mangifuna ukubongbhebha noyena endizayo ngiyawashintsha ngokugibela into engapheli ngihlezi ngisemoyeni emeleka ngiyanoma yinini ngathi simva kweli ifiso zakho ukugijima osensini lapha e-icebox kuyisekhaya ngakhila ubudlelwane nje kanjalo bling ibe isicebu sangempela lesi siguliso kuba nemali esicabuzelayo sibe singayizi yangena kuphela ikhipha imali kokhanya kube mhlophe nangakithi intuthuko ungaboni kwami manje ibhodwe elisha kophela ukube impohlwa sengithole wena ngiyazi ngiyohlala kuphela nokuhlonipha usiphethe kahle kanjeni yathembisa usilona uhlupho so uphumelela empilweni imqeqe yamafinda basibophele wona kuqashuka amaketanga azivimbayo silungise amahliphihlipha nakwenzeka ngaphandle kokugobhana bese sonke ifindo la ngempela Jehova ngibusisile ngezinto eziningi nginala amandla ngishona abaculi abadumile babukela ngimina ngereal model nengane zabo zithi zokhula efani nami ngibaphethe ngohlelo imisho ngiyayisungula ngibaluka ngayo basokala asihlele ekhanda zeluleko basena glass umuntu wakhona emkati ngakugila igode ngiyakudodisa akaze ubeke hlupheke into ebonakalayo uma ngingasekho uthando ushiya phansi kade kubheda ngiqonqa ngishaya nendlu sengikhathele umlilo ngiyawuphemba uzobelanga kabi nxushi ikati eziko liyasha malibhayiza lingasuki indlala ibangulaka ngibuye ngithole izinto mangahambi kahle ngizwe ngathi khona abantu bazama ukungiphambanisela izinto zabo angibamisile kahle neze ingakho bengimincela bana ngithumela amakati amnyama ebusuku ekhaya amehlo mali ngibuka liyahlazimulisa siwe lizoshiya ingqolo masalibanga umsindo ngazofunga ngathi ingane ekhalayo kanti kusuke kuyilona kuyabonakala la liphuma khona ikati isuke lincela emfakdoku ngiye ngiyibuza bayenza isihwa yini lento engaka bakhala ngayo amakati mayikhala ngobisi nomciko ukuthi malambane uvukile wena usabanje ubuvila futhi umqondo kuyosebenzisa ngifuyile nenkomo ukubasela uma ukuthi ngisengubise enkomeni zami wena uyalithenga akhombisa ukuthi ayikho inkomo yobuthongo hlezi ucabanga ukwenza izinto engasele indlela zobumnyama iphele kuwena injabulo yakho ithola ngokuyisa abanye abantu thina sijabulisa ukubeka isenkwe etafuleni sikwazi ukubuyela omunye umuntu phansi kubuhlungu ukubona umuntu ohluphekayo oswele ekuhlukumeza umoya wami uma laba bazamayo sebemthatha njengelihluleki lokho kungicasula tu ayibonansi imhlula uzenza ngcono kwabanye asincenga impilo ngisisaphila inkinga iphele ihlula imali awubuda TNT